Wake? Can you please give me that chandes? Zuba zumba zuba zuba zumba. Zuba zumba zuba zuba zumba. Zuba zumba zuba zuba zumba. Zoom zoom zoom. Zoom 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 zoom. Zoom zoom zoom. Zoom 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 zoom. Zuba zumba zuba zuba zumba. Zuba zumba zumba zuba zumba. Zuba zumba zumba zuba zumba. Hey! Zoom, zoom, zoom! Zoom, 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 zoom! Zoom, zoom, zoom! Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi mabuye ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na. Couple switching phones mntanami. We're in the streets of Kaslamakasi bafethu ePalmrich and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger cream de la cream ufuna ukwenza sure thelitswa iphakathi. It's going crazy, it's going bananas, it's Kimberly King mntanami. Hey yo, hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuye ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelitswa iphakathi. Alright bafethu, asimele ngala. Uza ngala wakhe. Naba beqhamuka. Alright bafethu, as you all know, King Ginger cream de la cream intwana yase King Indlovu. We are looking for lovers. Basibona yazi. Ngiyakubona manje basibona. Hi, sanibona. Sanibona njani mfethu? Sure, cause I'm sorry mfethu. Igama lami mina nguGinger mfethu yabo. So ngenza ama video TikTok yabona, no YouTube nani. So I go around and I ask abantu ukuthi bayathandana na. Are you guys dating? Sure, sathandana khona. Oh, ngisacela ukunibuza nje 2 questions and then nginitetele bafethu. Akunenkinga. Asimele ngalana ke. Dango. Oh, it's Kimberly King. How's it my brother? Sharp. We can stand here please. Cause ngibona ngathi kuyachisa kunanelanga like asileni. So bhuti wami nobani igama? Igama uBrian. Brian. Yeah. Alright, Brian. Yazi awuthi le. Yakuthiwa moya Brian. Ay, awunike. Neka, awunike. Awumfethu Brian. Brian u999. Eyasho ngimdala. Mama's what's your name? Ntombi. Untombi. Eh. Untombi enhle. Untombi emhlophe noma untombi enhle? Ntombi guys. Untombi guys. Wayizoma mama's. Sorry? Kuphi emakhaya hayi la eGoli. Empumalanga. Kuphi eMpumalanga dadewethu? Nhlazatshe. Mpumalanga Nhlazatshe, stand up. It's your boy King Ginger, cream de la cream. It's Kimberly King. Wena mfethu emakhaya kephi? Sebrongo Bronco spread. Bronco spread. Bronco spread. Alrighty, guys, Bronco spread. It's your boy King Ginger, cream de la cream. It's a bubble gang. You know the story, my brother. So, Putu, I want to know from you, mfethu, what is it that you love about umuntu wakho mfethu? I know uyazibonela okay. Smart tata. Hayi namuntu. Ngena la. Ngiyami. Hayi. Sure. Uthi nje kumele kuphushwe vela kancane kancane. So you understand and now you understand. Angiyacabanga nje yawo. Power to that. Ntombi, yini ngithandayo ngoBrian? Alright now supportive with hleza nami. Ubathanda behlezi benawe. Yeah. Power to that. Spending time together. That's Kimberly King. So I want to know from you Ntombi, do you trust umuntu wakho? Ngiyamthemba. In a scale of 100 umthemba kangakanani? 100%. Mamazi, niyayibona niba nabantwana in future? Yeah. Probably. Yeah. My brother, do you trust her? Akakhulu face. In a scale of how? 98 kanje yabo. In a scale of 100? 98. 98. 2% for disappointment, right? Disappointment yazi nje. I want to know from you, zikhona yini izinto mhlambe ezike zanenza kwangathi niba nokungathembani even before niqala ukuthandana? Cha lutho since akhona mama for mina since ekhona. Niyashiblika. Kamnandi. Njengebhotela. Smooth. Toro. Alright. So mfethu anginawo mfethu amaningi mfethu bengicela nje ukuthi ngoba ngiyakubona ukuthi ngathi lo muntu uyamthanda wange bengicela umuphi yakhe bhuti wami. Ambe yakhe. You will never know. Maybe it's the last hug.
It's baby looking. Hayi, awunjaya msumbamba ngathi awumbambi. Awusamdedela. Yay. Ne. No power to that. So there's this thing that we do here. It's called a loyalty test. A loyalty test is whereby we switch our phones. When asiswami to give your partner phone yakho for 60 seconds, ukuthi check ukuthi on WhatsApp, Facebook, Instagram if unayo. Ufletha nabo bana ngithi uthi yena uthandana nawe kuphela. Angithi awuthanda uthandana naye one. Nawe siswami uthandana naye one. So ayikho enye into ehide efonini angithi. Cha yikho. Ayikho. So wena unankinga ama messages a loyalty test, right? Anginayo. Awuthiyami? Hayi ke ayikho. Ugrand dog. Hayi yancanya. Nke ayikho. Brian, I have this thing. Yabo uma ungangibuza mina ukuthi ngubani igama lami, I won't think about it. I won't even think twice. I will tell you my name. Now angithi if I can ask you your name, you won't think twice. What's your name? Brian. Brian. Awunankinga ngithi senze loyalty test? Akahle vele sijayile labo ngibeka imama sesikoleni yabona. Uyabona Brian ukuthi uyabaleka? Uya understand? Uyambona Brian wenzani? Ngiyambona. How do you feel ubona ukuthi Brian ugrumpy manje? Engiselisa yena. Wena ukuthi ngamthembi futhi. How? Kodwa singayenza. Ne? All right, bafethu sirep isikhathi nami nganibambezeli yabo lento le power to that. Ngicela ungaya iphone yakho ke awuthami. Nawe sisami ngicela iphone yakho. Danko. Musa. It's about that time couple switching phones mntanami. Bafethu ngicela size ngala. Ngisacela ungena nje partner indawo mfethu awuthami. Khona nje ngizoba la in the middle. Yes, ungasondela siswami. Danko. It's about that time. It's going crazy. It's going bananas. Siyasebenza. We only rest in December. Musa, ngizoqala ngekamamazi. Thank you. Sicela usivulela. Are you good? Yeah. Oh, hey, it's all right. Umuntu wakhe bamba. Yena ncenceka ne? All right. We're on. No. We are on WhatsApp right now when we are about to type the chanters. Please type for me, I love you. All right, Angit? Yeah, bangishare. Oh, usho efanini bakhona bona but Abenzi the way. Wena lo awuthemba. How do you feel mfethu? Ukuthi vele kuvela mina right impela. Asidelete ke. Cela ungithayipele lapho uthi I miss you. Ufake neheart ekugcineni. Awusasmile. Ngathi ngizovela indoda yesithathu. All right, clean. All right, so we're out here. It's good. Delete. Ngicela ungithayipele uthi sex. Wena unokuyicela sex kuyimamaza ngithi. Sakhuluma. Ngaye kuyathi kumele kuvele wena ke. Kungaveli ke abanye osigonyela. Uyayithanda ne? Akuveli lutho. Awuyicela uthe uyamtypela nje uyadelete anti swami la cela contact. Ngidelete. Shutha akayicela nje start. We communicate. All right, it's cool, my brother. It looks good, man. Like, it looks good, but all right. Una Facebook? Yeah, nginayo. Outside phela ku WhatsApp ugcina uthi can I come outside? Sanje come outside. Can I Facebook vet? All right. We're on messengers right now. Type I love you. So someone that will open do like ne? No results. Hayi lo muntu achitsi lo. All right, so uyamthanda serious ne? Yeah, Awumchiteli futhi. How do you feel, my brother? Khona kumnandi masweet. Zimatseli ne? Ngiyabona ukuthi hayi mina phela. Njayami mama stay loyal fake phone yakhe phayithini. Musa ngicela ngivulela jaya yami. It's Kimberly King ngiphethe njayami lana bafethu injenga cheat angizona ucheat awuthami. Fokolo. Right, fokolo njengomsokolo. Right, hey wangisiza. Uyangibona ngiyabamba bamba. Now WhatsApp. All right, we're on WhatsApp right now when we're about to type the chant. Set up for me, I love you there. Ngasondeli mfethu. Wena lo ngithi. Lona Lona mbani? hey, angimayidila. Funda ligama ke. Izinhle, uba nezinhle.
ngena kuZindla ngena scroll sephezulu. Hayi niyathandana mfethu wena noZindla. Ungaya phuyephi awuthi yami ngakhuluma ukuthandayo wena noZindla niyajola. Yeah, mbuzo umuntu engimaziyo nje umuntu okuphepisayo. Because nakho phela niyathandana ngeke umsondelo I love you. Asha ngiyamazi kodwa manje umuntu ochebe ngihamba naye esontweni kanje yabo. Esontweni but umtshela ukuthi uyamthanda every day. Wena naye niyasithola mara ngithi. Or wena labantwana bathanda boyithune. Khona na ngowami umuntu. Lo munye uyiservice net. Angimazi uSendla ngimazi. Awumaji but niyabonana. Oh ish. Ngakho mfethu athi ukhuluma naye mfethu ayikho ndala phela le conversation nansi. Ne? Yayibona. Yazi mina awuthi nguwena bengizowenza kanjani ukuze izinto ingabi ne chaos. Ehlisa umoya, ingabi ne chaos, yabo. Ngikhuluma nawe nami uzokhuluma naye. Wena awuthi ngabe admit ukuthi ya uyishunile mistake vele uyamshaya uZindla. Mistake, ubitalo ke mistake. Mfethu. Na uyabona nje ukuthi Yini? ayona into serious mara kodwa na uyabona. Ayikho serious njani? Umuntu engimaziyo nje uZindla na uyabona nje. Umuntu okubabazisayo mawumdinga and Uka everything. sigcine nini? Ngicine nini? Musukusonda lawa like 2 days ago niyabonana nina ebusuku kanjani? Uzizwe njani wena siswami ukuthi uyamshare umjida wakho? Ngidisappointed bengimthemba. Kanjani? Mina ubusuku nawe yazi. Konzima ukuthi uphume ebusuku mfethu nawe. So nidinga abaphumayo. Asho. Asho. Ubafuna njani? Umuntu wami naye ngiyamthanda. Unaye akakubambanga khathi ukhuluma naye. Ngiyacela nje Ukusondela kuyena. Siswami wena uthini? Angifuni nje lena angiva kahle. Manje uzokwenza njani nizoqhubeka utshole naye njengoba umbona ukuthi ukufebela noZindla? Angeke angimelani nemasimba mina. Angeke. Chubeka nayo izinhlo wakho. Angisho yamthanda. Angisho mina ngikhuluma ebusuku. Angisho mina ngikhuluma ebusuku. Wena uthi ngathi yakuchaza lento usiyasmile awuthi yakho yazi nina ni happy nini? Wena siswami wena usazoqhubeka utshole naye njengoba umbona ukuthi uyahleka njengoba etshola noZindla kuhleka. Angeke akabonakala nokuthi edisola. Bangutshela isho mana bo. Asha uZindla ngepamnandi. Futhi ngaphi mama sabo lezi ntshana sona ngesikhathi yabo. Usonto ekushaya ukuthi akaphumi mamaza ebusuku. Ngitshela ngesikhathi ukuthi phela samele kube yabo. Ukuze kufike siswami. Wathi yena utongibeketelela angeke azangijolele. wena siswami ivagina. Hey angihamba umhlanga nayo yathi. Awusonke lesikhathi senithandela isikhathi singanani? Yabo akhona mase kuyi 8 months no. Ubuyiphethe kahle 8 months wonke. Eish. Abona bengakhona igcina sengasakhona khona manje ukuthi phela ngesayidini ngithethe. Phela uthi ngibeketelela. Isikhathi esinganani siswami? Ngiyavuma kodwa isiqaphethe. Wayethe uzokubekezela isikhathi wavuma kodwa nawe. Ngiyavuma phela. Bengicanga ukuthi into nyane ya format nyane yadlula fast yabo. So wena siswami awusamfuni ngoba uphulile ubreak ilokhuzana. Angisamfuni. Into watingani ukuthi anyeka sakwenda. Ungamsondeli. Wena wesisambuse uzomnika nini manje ubuzomnika manje ngoDisemba? Bengithi ngilenze maybe ngendi 21st then. Nini? Ngiyayihlanganisa next year. Next year mfethu. Yabo manje usuphula ikhe kobusu uzolishaya next year. Asha kusamthile kodwa man la Wakwalivula lo nivagina nje mfethu. Wakwa break. Kona ke ngazama. Ahluleka ne. Hayi cha ama virgin hayi. Strong. Waqeda nje la emuva. Mnika ifoni yakhe siswami mnika ifoni yakhe mfethu. Awuthi mfethu ayikho into engizokusiza ngayo mina kwamanje. So wena siswami uzokwenza njani ufuna ukukhula down kwamanje and then mase uthola isikhathi uzokwazi ukukhuluma naye. No, I think khuluma na fast kodwa mana vele. Ho uzomenza fast ukhuluma naye fast. Samkhuluma. Siswami niyavuma ukuthi akhulume naye fast. Yini la kade ikhuluma nami? Yini lo ikhuluma nami? So wena usamdinga ivagina nje uzobekezela. Uzohlala nonyaka nje obuhlulekile ukuhlala unyaka. Hayi inkinga ayikho. Ngiyabona phela kusama amatsinyana mba. Ngicela size ngapha yeah. So ngeke ngikwazi ukumluza okay. Busu uzofika. Sekuvula omunye umuntu nje atshala ingeke. Ngiyala. Uyala siswami. Angeke mina ngikhona serious. Manje somsule indoda yini? Ayikho but angeke ngisamthembi already. Ngijwayela naye futhi phela. Ajolo ivagina lo muntu. Sathi phela kuma call kanje ecafela isho. Hayi angazi sisamnyaniyeka ke mina bafethu. So angazi ukuthi uzonza kanjani. Ufuna ukuhamba wedwa noma uzohamba naye content. Angisamfuni vena seceleni kwami. Angimfuni. Ngoba ngishiye bekusakhapha esikoleni abo makhot masumoshile. Yamiyeke mfethu ungachaza angimoshanga mfethu sikuphelezele siswami khona engiyakulandela. Manje vele afuni isikhuluma. Akafuni. Akafuni. Ayithi wena uyadla wena udla uzindla.
inkinga yami kanje ungifake endabeni zakho mina unanga ubolona hawu umuntu wakho phela kodwa mfethu mina ngihlangani mfethu Musa mfethu sivale mfethu ngeke ngoba siswami uzoba safe sokuphelezela khuleka ngiyahuphe lo mjidi. It's about that time couple switching phones. My name is King Ginger Cream de la Cream intwana sekings bafethu. It's going crazy, it's going bananas. Do not forget to subscribe on your #1 channel CMTV, and please do not forget to follow your boy at KingGinger_SA on Instagram, and let's make it Bible King. It's bananas mtanami, song of the year, zoom zoom zoom, King Ginger Cream de la Cream. It's going crazy, it's going. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream intwana sekings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na, couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers, abantu abanomjolo phakathi, and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi.